Izolo Mzansi 98.0 The difference. Sinibingelele umsakazweni wezelo Mzansi 98.0 FM Kamalambuhle bentombi zakogatsheni sila eMlazi kwa M Section Hall. Namhlanje ke ayinokuningi engikufundile kwamina as we speak your business. Now I'm joking guys, but ke kuningi inhlelo ke ekhona la bakhona bakwaSida, bakhona bakwaSIFA, bakhona bakwa UIF, Home Affairs, Department of Labor, o minister bakhona ngabala ngithini ukuzokelelekelela ke nje kakhulukazi abantu abasha, abantu abaphila ngokukhubazeka ngokuthola amathuba omsebenzi. Sizofuna intsha ezotrainwa njengokubhekishiwe 102,000 young people. Abazothi ke balandwe bafake kuzomenyezelwa kahle kuma community radio station, kuma radio station wonke ukuthi bakuyona into okuzwenza. Uma unomcabango webhizinisi noma usulikhona ibhizinisi kodwa ufuna ukuthuthukisa sondela la uzosifica sikhona sobe sikhona nje usuku lonke uthole lonke ulwazi oludingayo. Afishana umlalelo othi mina ngiyaqala na ukuzwa ngoSIFA noma ngike ngizwe ngoSIFA but ke anginalo ulwazi oluthetha xa mhlawumbe uSIFA inhloso nqangi yaSIFA wenzani sibeke umlalelo esithombeni nokuthi ke osukwini namhlanje nisiphathelene eMlazi. EzoSIFA njengoba uzakwethu uMacingwane washo singaphansi kwe-department ya-small business. Department ya-small business inama agencies awu-2 ekuSida noSIFA. So uSIFA thina sisiza ngezimali siyaxhasa osomabhizinisi. Ama-requirements kafishane nje sesigoqa yini umlaleli angayiphatha esandleni for i-application yakhe okanye angayi-email iscan for i-application yakhe. Khulu kakhulu esasikubheke ukuthi kunemithetho elandele ufika for instance mangibala nje ufika uyayibheka ukuthi asikwazi wena. Okay. So ukwazi kwethu wena as i-potential client or i-applicant siyasibheka ukuthi i-ID yakho sibeke i-ID sibeke proof of address nokuthi nebhizinisi yakho lokhu operator kuphi. So ukuletha lezo zinto lezo ezokuqala. Okwesibili ke nje okukhulu kakhulu ukuthi i-business proposal yakho. Okay. Sometimes abantu bafocus kakhulu ku-business plan. Kanti i-proposal makwazi ukuyibeka undlale nje i-story sakho makubuzwa imibuzo ukwazi ukuthi suppose ukuthi hayi lokhu ngikusho ngoba ngikusho ngoba ngiyazi ukuthi kunesikole lapha lesodongozelana ngikusho ngoba lezi ikole lezi zokwazi ukuthenga lokhu kudla lokudayisayo ngoba nazi ikole ngamazo 5 around lapho ufuna ukubeka khona indawo i-business yakho. So usuyakwazi lapho prove market ithi khona market. So kukhulu nje lokho ukuthi ukwazi ukusubmit lezo documents then bese zoba documents njengo tax clearance and so on. Kodwa okukhulu nje kakhulu i-proposal yakho nokuthi sikwazi ukuthi sikufika range ufika uthi know your client. Okay. So fanele sikwazi ukwenza lokho. Nokulungile eqedile nje sibonke kakhulu kuMacingwane. Mzansi 98.0 FM sikusona ke isigaba ke sesithathu saloku hlelo besithembisile ukuthi ke na kanjani sizokhuluma naye uMstella Ndabeni Minister of Small Businesses besivakashele ke khona la eMlazi. Ngishilo ukuthi nawe eMlazi awumncinyana sikubingelele sikwamukele emsakazweni. Angibingelele ngibulele emsakazi ukuthi usamkela la ngibulise nakubalaleli bezwelo Mzansi kwindawo abamamele Nkosi. Ngike ngasho ngathi ke African ladies are here in the house. Okay, sibonke nje ukuthi ke sibe nawo usukwini namhlanje. Miss Ndabeni mhlawumbe nje kafishane ukubeka umlaleli esithombeni enhloso nqangi yosuku lwanamhlanje. Well, namhlanje sila eMlazi ukuzoxhumana noluntu la ingakumbi labo abakhangela imisebenzi ngoba uningi lwabantu bethu sayazi intsha abomama nabanye abaphangeli abanye banama qualification abanye abazi ukuthi ngawaphi amathuba abangathi noba sebethe bafunda ngawaphi amathuba abangathi bawakhangele uhulumeni nawo. So sila ukuzisa ulwazi uyabona ke nalapha kubhizi kumatasatasa
stalls ngezitolo zabo Sifa abo Sida kuyabhaliswa abanye baphatha ama CV but abanye phela bathi bafuna uba ngosomabhizinisi yebo somashishini thina singabantu baka Big Zulu sifuna imali left right and center so sifikile nokuba nemali eningi sibaye ba struggleish ikakhulukazi icapital yokuqala ibhizinisi mhlawumbe simlekelela kanjani umuntu othi sengaqala ngabuye ngawe endleleni kokunye siyalekha ulwazi lapha kuma requirements ukuthi ukuze ngiqualify for ifunding yini engiyidingayo. Well mangiqale la masowuthe waqalisa ibhizinisi lakho kubalekile ukuthi uzame ukuncediswa ngecompliance okay icompliance ke yiloko ukuthi uma ngaba ngithi mina ngifuna ukuthi ngibe ngunokontraka izinto ekufuneka nibe nazo okay khona ukuze ngithi naxa ngithola ithuba ndikwazi into bandiqualify ukuba ngiyenze ngelinye ixesha sowuqalile wawenzela ibhizinisi ngobubusitsho then alenze kakuhle in terms of the market awukwazi into ba ufumana imisebenzi ngenxa yecompliance at times but ngenxa imisebenzi nqabile but ke ngoku okwethu ukuthi ngelixesha uqalisa ukukhulisa ibhizinisi lakho kanye soluqaleni iza kuthi sikuncedise ngecompliance ngoba masikuncedisile compliance ithetha ukuthi awubhekenanga nomasipala nohulumeni kuphela ukuze wenze lo msebenzi ungakwazi no subcontractor okanye ucontractor ngabanye abangapha kwi-private sector yolento uhulumeni wethu ixesha elininzi egxininisa ukuthi singohulumeni singenza ngcono masibambisene lokhu kubambisana eloluntu only nohulumeni but also the private sector apha eMzantsi uhulumeni contributes about 30% to the GDP. Okay. 70% is in the private hands. Now, ithini lonto ithetha ukuthi amathuba emali aphanga phandle ngapha kohulumeni yonke lento uhulumeni athi ukuzuwa accessela amathuba masikuncese compliance masikuboleka imali yokwazi ukuthi wenze lokho sokuqalile isifa ikhona for rondo leyo iNEF uma ungosomabhizinisi abasakhasayo iNEF ikhona ukanti la kwaZulu Natal kuneThala Bank kune Youth Fund ePremier's office nayo ethi incedisa abantu abangosomabhizinisi abakhulayo kodwa njengoba nisitsho okumqoka icompliance and kulapho abantu bethu babethakala khona ngiyayazi inkosi yami kuyahlupha ukuthi uhlunyuka ngale nale uyofuna zonke lezi impepha kodwa uhulumeni neprivate sector zihamba ngeimpepha yolento mawungenazo iyakusida uthi ngiyacela ngifuna uapplyela imali mina sengiqala ukuthi ngibhaka amakhekhe wami kodwa ngifuna uwakhulisa manje ngoba ingathi ngenza kahle ngidinga equipment yoba ngibhake amakhekhe ngenze ezinye izinto zibe nkulu isida ikwenzela ibusiness plan ikufundise how to do the business aspect yokubhaka amakhekhe ngoba lapho nepricing yakho intoba what is it that you consider ukuze ibusiness be successful xa uprice then on top of that ithi ke ngoku uma usongumabhizinisi othi wenza imali encane ngonyaka epha ku 3 million rands sikuncedise ngeequipment of up to 250,000 rands urun ibakery yakho ubuno bakery ngumzekelo kanye ibutcher yakho or whatever that you are running and ngibala lezi zokudla kakhulu ngoba zine market engapheli ngoba siyadla yonke imihla okanye wena ufuna uqhubeleka ne-general dealer yakho ufuna isiphaza shop ongosi yami ngibonile la kwaZulu indidi nje mawuya kwi-tuck shop ngazi laba abantu baphana namagama abakhumshile mina ngisazi ke isingisi inkosi yami ngazi simpondo ngikwazi wabizela amagama abantu bethu abangena e-tuck shop kodwa bathenga okokoko yilokho i-department ithe asize nesibonelelo kulabo balapha eMzantsi Afrika abavule i-tuck shops bathengele i-support i-grocery stock that goes up to 200,000 rand ukubuyisela uqoqosho le-tuck shops ne-general dealers ekuhlaleni khona ukuze sakwazi udala amathuba emisebenzi imahala ke leyo i-department nje uthi mahala mntakama uthi i-department wena sowucabangile ukuthi uma wenza ibhizinisi and uyabona ukuthi siyadla kakhulu la kamlazi isiphaza shop inkosi yami akupheli simane siyothenga uhanyanisi netamati masozithengisa sikuncedise nange-compliance yazo intoba ube khona mari inkinga abantu bethu abakuthanda uba ne-tuck shop babhetere kakhulu thina siniyayidanga mphathi sasifundile sizigraduate asikwazi uyovula i-tuck shop ngiyancenga balaleli uyayazi na uthenga i-tuck shop every day okanye neighbor wakho uyathenga usho ukuthi imali leyo you don't have to wait for anyone to employ you that's why we are providing that support yokuthi ukwazi ukuthi uthengise lokho yabona ngisabala ezinye nje ngoba ngizakunika ikhadi ukuthi ungibuze imibuzo
ngiphendule otherwise mina angizuyeka la ngubabes womgosi. Hayi ngiyabona ukuthi hayi ukhuphuka nayo babes omgosi ngithi uyayeka lutho. Uke wabalula le ebaluleke kakhulu ukuthi kaSida bayakufundisa in terms of ama business proposal ukuthi wenza kanjani. Siyazi ukuthi omama bethe emakhaya nginesifiso sokudayisa esikoleni. Mina ngizazela ukuyoyistokhela ngenza uphaya wami ngogcisha inyama phakathi. Angazi ukuthi business proposal ngiqala kephi ngenze njani. Mhlawumbe inhlelo ezinhle kangaka lezi eniba nazo ukuthi nivakashele emphakathini ukuzofundisa kabanzi. Ikhona obviously neminyango yakaSida umlalela ngakwazi ukuthi aye kuyona for more information. Sinayo iminyango yakaSida nala eThekwini sinayo all1. Ukanti mawungakwazi uyeSida uye eoffice kaMasipala kweLED. Umasipala umzekelo uTheku une section ye informal traders. Yabona labo mama abazithengisela ezikolweni nasemarenkeni benza lokho siyabancedisa ngeequipment yabo siyabathengela izo zinto. Bona akudingeki nama business proposal Nkosi yami as long umuntu ene permit kaMasipala ukuthi mina enenene ngiyadayisa la ngiyazi ukuthi ngiyadayisa and ngifuna ukuthi ningikhulise la uyancediswa then ke njengoba bephambi banciswe iqala kube ne workshop ngoba ufuna sikufundisa ushishini. So iSida iqala yenze iSida isebenza ne Department of Small Business Development ikwazi ikwenzela workshop then uthenge le equipment leyo then ngoyukhula ke uhamba uyozifundela zonke lezi sigaba engithetha ngazo sikuncedise ngoba asikwazi ukufaka imali yabahafi apho singakhange simfundise umuntu ukwenza ushishini. Okwethu kuqinisekisa ukuthi usomashishini uzawukwazi ba akhule. So ye office kaMasipala iLED mawungumuntu ongathandi Nkosi yami yakoMasipala uqonde mina ngubabes we technology siyakwamkela nalokho silandela kumakhasi wethu ku Facebook uye na ku website yethu ufumane information usilandele nje phayana nobulandela iSida nesifa isifa yilabel ekusangeyimali njengoba benthe it goes up to 15 million rand mawuli business eliselokishini okanye emaphandleni ungafumana iyo shop ku million rand iprogram ebizwa iTrap zonke lezo ungazifumana na online uapply ufumane nje ulwazi and then you go and apply. We are calling upon all citizens of South Africa who want to create jobs because owethu sifuna ukuthi sibhekane nalabo abafuna udala amathuba emisebenzi. Abanye bahlale balinda amasebenzi then abanye badala amathuba ukuthi if you have an idea reach out to SIDA. We are not saying we're going to give you everything, but we promise we will help you start. So kulekelela wethu lokho sakulekelela ukuthi usikwazi uhamba kulendlela siya. Mphathiswa uqedile babes omgosi usuze wavala ngisho ukuvala ukuthi hayi uncenca bonke abantu ukuthi abahambe bayozama. Siyabonga kakhulu. Sibongile msasasa. Right umsakazo wakho izolo Mzansi 98.0 FM sibongeke kuMr Stella Abrahams umphathiswa ke lapha yaka small businesses kuningi ke sesithetha kufunda mhlawumbe ubungena nayo leyo info ukuthi uyakwazi ukuthi uhambe uyosizakala ngale kwama business proposal une business nawe elincane uyakwazi futhi ukuyakha lapha yakaSida bakwazi ke ukuthi bakulekelele also on Facebook kuzo zonke ke inkundla zokuxhumana ungakwazi ukubathola okanye ke ulandele ke umnyango uye kumnyango wabo khona la eThekwini bakhona futhi uyakwazi ukubathola. Izolo Mzansi 98.0 FM sibonke lapho ke mfoka Gambushe lapho ngase studio imzuzu mina nje kuphela ke legamenxa ke ihora le12 sikusona ke isigaba ke sokuqala salokuhlelo ke kusasa lethu njengoba sazi ke ukuthi ke sila eMlazi kwa M section eholo besithembisile ukuthi ke na kanjani sizokhuluma nabo ke ongqongqoshe regarding usuku ke lwanamhlanje njengamanje sizokhuluma nayo ongqongqoshe ke wezokuqashwa nezabasebenzi umnomzane ke Uthula Sincisi sikubingelele ngqongqoshe sikwamukele emsakazweni. Asibingelele umsakazi sibingelele kuthiwa izwi lomzansi. Izwi lomzansi. Mengibona wena ngqongqoshe ayizaphela ke inkinga zokungasebenzi. Akulula dadwethu. Akulula ngoba inkinga esinayo ukuthi intsha eningi engenamsebenzi. Okona okuphambili okwenza ukuthi ungabikho lemisebenzi kubo ukungabi nezakhono ezifuneka lapha endaweni zokusebenza phecelezi bayibiza ukuthi structural unemployment. Yiyo inkinga enkulu kodwa ke umongameli kunohlelo oyawalithula if uyakhumbula phambilini elibizwa ngokuthi economic recovery
and reconstruction plan. Wathi imisebenzi eminingi iyovela mangaba silungisa le ndaba yogesi ngoba amakhampani amaningi ayahamba aya-affecteka ugesi. Wathi okwesibili ke kufuneka sibhekisise kakhulu ukuthi lokho sithi infrastructure, ukwakhiwa kwamadamu, ukulungiswa kwemigwaqo, ukwakhiwa nemigwaqo, kwakhiwa nje okuningi kula kuzovela khona imisebenzi. Wabe sethi okwesithathu ke kumele sivule amafemu, sikhulise umnotho. Kodwa ungakwenza lokho mangaba ufuna imisebenzi ngokuthi ukhulise umnotho. Uzawukhulisa umnotho ngokuthi ke ufuna abatshali bezimali. Kusho ukuthi logic nje, you want to have employment, you need to grow the economy. But to grow the economy, you need proper investment. Ubonile kumongameli ephumela ngaphandle ethumela nabantu abaningi ama-missions amaningi ukuthi kuyokhulunywa nabatshali beyimali. Now wabe sethi ke asingapheleli lapho, njengoba usibona sinongqongqoshe sihamba sonke, ungqongqoshe uStella Ndabeni Abrams lo wokuthuthukisa amabhizinisi amancane. Ukhona ke noBaba Nzimande, uyabona ukuthi abanye baba ama-entities akhona la esiwabiza ukuthi amasitha nawo laqeqeshayo ukuza khona. Wabe sethi ke nathi savumelana ukuthi okuningi okumele sikwenze ukuqeqesha le ngane zethu eziningi ezithi noma zinazo izifundi ziqedise kodwa uthola ukuthi abanawo lama skill afuneka lapha emafemini. Siqale lama projects, ubonile ke sikhuluma lama project nongqongqoshe siyilontshe la futhi siyilontsha noNdunankulu umama uDube, siyilontsha le project la eKZN. Sesikhuluma nge-102,000 of young people ekufuneka ukuthi siyabaqeqesha kulonyaka ukuthi mabeqeda ukuqeqeshwa bafakwe emsebenzini and bazobe bekhokhelwa nangalesikhathi beqeqeshwa. And then emveni koko abazuqeqeshwa nje balahlelwe ngaphandle. Kusho ukuthi bazofakwa emsebenzini lawo bezothola khona isipiliyoni ukuthi leso sikhathi ke basakhokhela. Abanye kuba u3 years, abanye bogcina sebethole imisebenzi permanent lapho. Kusho ukuthi ke usibona silake sihambisa lelo hlelo sikhuluma nentsha yethu ukuzama ukulekelela ukulwisana nalesi sihlava sokuswelwa kwemisebenzi. So sithini ngqongqoshe kubantu abasha abaphumile namhlanje ngobuningi babo nabanye nje abalalele abangekho eduze nomlazi? Sifuna ukuthi ke kuyintsha yethu akulahlwa themba. Kumele bahlale besethembeni, kodwa kumele bazimisele, baziphathe kahle kulama program esibanika wona, ngoba lama program azokwasiza. Kukhona nje ingane beyikhuluma la zisho ukuthi zona zahlala iminyaka emithathu emihlanu zingatholi imisebenzi, kodwa zathola lethuba lethu ukuthi mazithole lethuba zabhalisa kule database yethu esiyibiza ukuthi, and kubalekile nawo ufuna uhlala uyiphinda, Employment Services of South Africa .labor.gov.za. abazi ukuthi ithule abayiphethe lama smartphone, those are powerful tools ezikwazi ukubahlanganisa nendawo eningi. Mabebhalisile amagama wabo lapho bayakwazi ukuthola iform baligcwalise electronically khona lapho bese ngena ku database. Ngabatshela nje ukuthi sesiregister 4.3 million young people. Wow. And more than 1 million sebehlanganisiwe nokukhanselwa ngokwemisebenzi. 3/4, more than 350,000 sebethola imisebenzi through yona le program. Abafake ke lapho ngoba bonke abaqhashi mabefuna abantu abanama different skills abafuna lapho. Laba abangenama skill siyabatraina ukuthi siphinde sibafake lapho. Lento ke futhi siyenze kanjani? Sesiyenza nama province asayenzile phezulu simnyango. Okay. Kodwa kubalekile siyazi iminyango ngeminyango yenza imisebenzi eminingi. Uthi ku president akuhlangane integration, collaboration and coordination. Ungabi thola ukuthi iminyango seyiyadidana ulo wenze yakhe iprogram ulo uthi akuhlangane lapha phezulu, but akuhlangane even vertically sisebenze nohulumeni beyifunda
nala komasipala ukuthi le program izokwazi ukuthi ukugcwaliseka izwakale sihlanganisa ama resources. Ngqongqoshe enye inhloso nqangi yosuku lwanamhlanje ukubafaka kwi-database. Ngibonile abantu abasha bephethe amafomu begcwalisa kuyona le ndawo ukuthi bangene nje kwi-database na kanjani if kuvela ama-opportunities bazokwazi ukuthi-ke bathole umsebenzi. Kukanjalo njengokuthi usibona bazofakwa la abanye bagcwalisa amafomu bawabuyisele lapha abanye nawo lamabhasi wethu anobuxhakaxhaka bonke ane connection le connectivity esikhuluma ngayo woma hamba nendlwana azoloke efika la endaweni intsha ifika iyofaka khona ushafe kuqhafazwe lapha khona and uzothola ukuthi iyaconnecteka nje lula i-Wi-Fi. Sizama ukuthi ke siyababhalisa namhlanje kodwa kuningi esikwenzayo njengokuthi ubone ukuthi kunezitolo ngezitolo ukubahlanganisa naloko esithi umuntu makefuna ukuba into ethize lama careers angaya kuphi. Uyabona nje uyabona khona labo LG Sita abozibanibani wonke nje kugcwele ukwenzela ukuthi bazi ukuthi mangifuna ukwenza ukuqeqesho lokuthize kumele ngiye kuphi mangifuna ukwenza ngoba eyona nkinga enkulu ebantwini bakithi ukungatholi information kwesinye isikhathi bathole information wrong. Siyakhipha ke manje lama agencies zikahulumeni ukuthi akahamba ezebantwini yiko lokusibona ehlome zonke izinto zawo la and ngakutshela ukuthi kulohlelo besikhuluma ngalo sesigcwele kuwo wonke ama-province uzwile lapha eGauteng sithi nasi isipani sathi mase sihlangana noNdunankulu la sathi siyathesha waya masihamba siye Eastern Cape bathi siyaqhubha ngemisebenzi masiya le eFree State eNorthwest barethunisa lithu. So yonke indawo siyamemeza ama-provinces abantu abasha abasukume bayithatha amazwi nje okugcina ngqongqoshe owabhekise nje kubantu abasha as we speak more especially nabantu ke abaphila ukukhubazeka abathi we are struggling ukuthi sithole imisebenzi sithini kubona namhlanje. Ngifuna ukuthi kibo uhulumeni siyazi ukuthi imisebenzi eminingi izovela mase singathi umnotho ukhulile kodwa kunezizame esizenzayo ku-public employment siyasizana sibambisana nabaqhashi kodwa sikucela kwintsha yethu ayibekezele uzolunga ithi mayithole lamathuba iwasebenzise and akusiyithuba lesikhashana lokhu siqale kulonyaka odlule sizoqhubeka kusokuningi amanye ama-program besiwenza phambi kokuba sisazoqhubeka iminyaka ezayo si-increase lama numbers okwamanje sisaqala sibheke u2 million sizoyikhulisa sithi 4 million sizoyikhulisa sithi 5 million ngoba sikhuluma about 8 million people abangenamsebenzi kumele sibone ukuthi sisizana kanjani. Kulungile ngqongqoshe sibonge kakhulu nje isikhathi sakho nayo ke le program othe nje wayi-introduce nokufika nje emphakathini ukuletha ama-services kubantu kakhulukazi ke abantu abasha esebethe balahla ithemba ngenxa yayo ke lenkinga yokuswela imisebenzi. Sibonga kakhulu kulomsakazi izwi lomzansi siyabonga dadewethu. Kulungile sibonge ngqongqoshe. Right umsakazo wakho izwi lomzansi 98.0 FM sibuyisela ke nje intambo back to studio kumfoka Gambushe Kamelambuhle bentombi zako Gatsheni ayibonane ke ngomsomluko sithi senza kwenzeke besikhuluma naye ngqongqoshe